Uyazi ukuthi ibhadi liyakwazi kwamniniyo. Sinobaba uncamalala lana abantu abanezingane abantu abashiyana nabo ngo49 years. uMandela Mary Dewey Madikizela Mandela I think wayena 21 yena ena 42 43 years. Abanye bathi izingane iziswa indlala noma bazali bavunyiswa indlala baze besho lutho nanga uMswati uthatha ingane kaJacob Zuma uKing Mswati ina 21 yena ena 56 years. Uyacabanga age difference ukuthi ingakanani la? Mina ngiyakuvuma kokunye lo 19 years wakho kulungile ukuthi aye university ayoba umgqomo kaDoti wama Nigerians ayoba umgqomo kaDoti wosoma business noso politics kulungileni ukuthi lokho ngoba kwenzakala wena ukuthi ungazi ngoba wena umfuna intanga yakhe kuyafanele izingane zo 19 years ziyalentozana ziyalala nje sexually active wena uncamela kuphi ukuthi thathe umuntu kona 30 something ozokwazi ukuthi ayenze leqiniso ingabi namavezandlebe ekhaya. Anisho lutho sisibethu mangabe behleli lapha emaclubini behleli ubusuku nemini behamba nqunu sebeze bayidweba nama tattoos laphana benzele ukuthi bakwazi ukuthola ama iStroppers noma ama iPhone bekwazi ukuyokwenza ne content ko Instagram. Anisho lutho and anibati baphila nobani. Akekho u21 years old ongathengela u18 years old iPhone ngalentozana iPhone ka16 17000 akekho umuntu okwenza kanjalo and you don't question leyo nto leyo. Majority yabo almost bonke mangabe bafika university second third year nani basuke sebenendlela yokwazi ukuzenzela imali noma yokwazi ukudemanda from abantu besilisa kade sine challenge izolo lokho yokuthi yama recruitment you've never questioned anything about such so yokuthi ukuthi kuthiwa nomfana wami ngirecruitment lami khona umfana omncane nje ona 52 years esengimtholile anisibuza zonke izinto ezikanjalo uthi omunye umshada usiyona achievement. My question is yini kanti achievement ngokwami it's something that you have been like longing for mhlambe uyifisa ukuba na ukugibela esihlahleni uclimb uyophika phezulu yokho ifruit it's an achievement ngoba into ade ufisa ukuyenza wakwazi ukuyithola mhlambe sesingakuweya ukuthi kuwena ukuweya kangakanani ukuthatha ngalona ubuhlobo leachievement bafowethu ukuhluleka kwenu empilweni noma ungahambi kwezinto ngendlela eright kunina empilweni ningafuni ukugxibhaza abanye abantu nani kodwa manazaretha ngiyanisola kusiyona yonke into eshuthwayo eshuthela ukuthi ukwazi ukuyifaka ku social media ngoba niyazazi izinto enisuke nibhekane nazo ibandla ezinye izinto ze must remain secret indaba zalapha ko paradise what bese nilungisa angazi uba lo mfolo ade type le information le nimtshela ukuthi ezinye zezinto akabo verify ngaphambi kokuthi alentozana ayipost ku social media ngoba uzomisinform abantu and leyanto leyana uyibheke leyanto le ukugxeka leyanto le ngisabisi but as far as I know ngeindaba ngento yalapha eNazareth uma ngaphikisana ongayilandeli nje siqalekise singenasidingo ngoba phela leyanto leyana into enziwa umqalo wendlela kahle and kunezizathu why yenzakala emzini ongcwele lapha kuphi lapha ekuphakameni so kunezizathu sayona yonke leyanto leyo ukuthi abantu bahlanganiselwe lapha na kuba uma usuphikisana naleyo nto leyo usho ukuthini kahle mina kokunye nje kuyafana nje ukuthi ungaba nezingane noma udadewenu abahlala bazalela emakhaya bengenamizi what hayibo ngikhonsene ukuthi abantu mabakho umndeni bezophathana kahle ke kokunye makungamakhehla ngazi ikhehla umuntu onjani kwaphela labantu labaningi labade ngibabona mina ho 30 something 28 29 ukuthi nje phela bayigundi izintshebe so angazi ngempela and angazi kwaphela umuntu usubmita ngisho iID yakhe lapha qala nje before kwenzakala yonke lento leyo ufuna kube ku-ID lana ngoba umthetho wa South Africa uyakuvumela uma ngabe ingane ikuthanda ishadini na16 uyacabanga ke eNazareth abafuna u18 uyayivuma iHome Affairs ukuthi umuntu uthola iblessing from abazali and ingane nihlezi kuthiwa amantombazane aba mature qala kunabantu besilisa umqondo wabo ukhule kakhulu IQ yabo kunomuntu wesilisa mase bethola abantu abamatch IQ sekukuphi futhi manje inkinga aniswele into engayisho umuntu nomuntu akaveza isithombe sakhe kodwa ecelwa yini inhlalisuthu noma umkhulu mhlambe lentozana enqaba